Insipolo munkulunkulu wamthwesa amandla, baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele siyabingelela kakhulu. Igama lami ngingo MC Pholobaso Andile wakangcobo mfana se-NTW no Divorce Women nawe Daliwoza eWard 16 la ngiqhamuka khona ezweni sasemalangeni kwaDulela ngakhelele noNgoza kanye ke noSiyani izizwe lezo ezikanye nami njoba sikhuluma nje zithi mfana kithi siphakamise lethi flag alibe phambili. Ngiyathanda ke wensizwa nentokazi nomama nobaba bangakithi ingakho nanosuku la namhlanje ngithi ke angigcini ngokuthanda nina kuphela kodwa nomhlaba wonke ngiyawuthanda. Bheka ngoba namhlanje ngiwulethele udokotela wesintu, udokotela wamakhambi, udokotela wesintu, uDr Spikili. Singena sithi ntshi enkingeni yakho bese ke kusala into ethi akekho sayobuya kumunxule ngaphandle kwakhe ngoba uyena umshini oyishintshayo ogaya imali, ogaya impumelelo, ogaya ikusasa eliqhakazile ezigwilini zakhe. Iphenduka izigwili kade ziziguli. Injani indaba? Dokotela omkhulu sekubingelela sakwamukela ubingelela abantu eNingizimu Afrika. Ngibingelele iNingizimu Afrika yonke. MC Pholobazi nabo bonke abalandeli besiyaviva emhlabeni wonke jikelele. Ngiyabingelela sanibona nonke. Siyathokoza kakhulu futhi siyavuma dokotela. Ngiyafisa ukuthi sikhumbuze umuntu ukuthi masikhuluma ngoDr Spikili sikhuluma ngobani, oqhamuka kuphi, ikuphi inkaba yakhe noma indabuko yakhe. UDokotela uSpikili lo osuka kwaNdlovu kwamhlaba uyalingana lapha ya eduze kweBhambanana. Ilapha khona inkaba yakhe lapho leyo ndawo. Uzoyibuza omunye umuntu ethi udokotela njengenyanga uqaleni nokwelapha. Lapho kwelapheni ke lo udokotela lona owathezalwa wezalwa nje vele udokotela wakhulela kubudokotela iminyaka nayo iyo kanye laqala ngakwelapha. Okay. Yebo kunjalo nje. Ofisa ukwazi ukuthi yini oyiphiwe, yini odila nayo kakhulu, yini oyenza imihla namalanga ngokomsebenzi wakho uma igule ifika, ungathi iziphi izinto obukhali kuzona? Izinto engibukhali kuzona konke ukuthinta impilo yomuntu kakhulukazi. Inkinga ehlangabezana nabantu ngiphiwe ukuxazulula umuntu uma uthi ufike kimi nenkinga yakhe noma ngafika ekhala uphume sephile sejabula. Zonke ke inkinga siyakhona ukuyixazulula. Abantu abagula balashwa basinde futhi abantu abahluphekile bakhishwe inkingeni abakuzo bephume kuzo baphunyeleliswe empilweni. Dokotela omkhulu uyayiqeda ikweletu? Siyaphela ikweletu kumuntu uma uthona ikweletu. Uzothi omunye mawukhuluma ngezikweletu amacala wona ke uyakwazi ukuwaqeda, uyakwazi ukwenza ukuthi lingaphinde livuke noma life? Siyaliqeda necala nenhlupheko nje zonke esuke zibhekana nomuntu lokho umuntu osuke uyibona kumkhathaza enhlizweni yakhe. Siyakhona ukumkhipha kukho. Umuntu othi mangihlola kuthiwa kunamanzi amnyama ungaphawula uthini kuyena? Lokho kuyikhona impela lokho esibhizi ngakho kakhulu ngoba ikakhulukazi abantu phela bahlushekiswa yiwona amanzi amnyama. Yona leyo nto edala ukuthi umuntu makahlupheke yamanzi amnyama. Kunomuntu osekhaya othi iyangidida lento mangashiwo ukuthi amanzi amnyama phatha bathi kufanele kwenziwe inhlambuluko, abanye bathi umsamo ungcolile. Awusidodise la lezi zinto ezihlangana kanjani and isisikhubekiso kanjani empilweni yomuntu ongafuni ukusukuma ayothola ukusizakala kuSpikili? Bangakusho lokho uthola ukuthi mhlambe ngenkathi behlola bangabonisisi kahle babona okunye nje ongekona lokho kubaluleke kakhulu. Kodwa leyo nto ngempela ikhona emhlabeni kahle akekho umuntu odalelwe ukuhlupheka eqinisweni lilonke. Umuntu owazotholakala ehlupheka nje kukhona vele into esuke imphazamisile esuke yonakele lapho esuke idinga ukuthi ayilungise.
Yiloko kubalulekile. Dokotela omkhulu, ake singene kwinto engicabanga ukuthi abantu abaningi izobaxazululela ubunkinga ababhekene nabo njengamanje. Kunabantu abakhalayo bathi bese sithola ubaba bese sithola inyanga bese siphumelele bese sishaya isifuba sithi njengamanje sinomuntu osisizayo. Ngakini kwamhlaba yalingana endaweni oyakhele nidlulelwe ukhokhovula wenyanga ebingagcini ngokuba inyanga oyaziyo kodwa ibiphinde ibe umngani wakho omkhulu futhi enenza naye izinto zenzeke nasehletini sakhe kulotshiwe ukuthi mande izinto zakhe zihambe kahle kakhulu niyena qala kanye futhi ubuwusizo olukhulu nakuyena ngezinto ezahlukahlukene zokuphila nje njengabanomzane bemisi. Ake usicathulise ngempilo kaSikhukhula nawe ekuzwaneni kwenu ukuthi benihlanganiswa yini, benizwana ngani, benibonisana ngani, ukuhlangana kwenu kwaba kanjani manje kufike lapho connecte makuphetha sakubona ubambe elikhulu iqhaza emfihlweni noma emngcwabeni wakhe. uDr Sikhukhula lona indoda lena phabilini esike sahlala naye impela kithi kwaNdlovu egcekeni. Nayo ke ikuwo lo msebenzi lo senza umsebenzi ofanayo sicathulisana lapho nalapho lapho engaboni khona kahle khona la eyake yalekelelwa khona lapha yaKwaNdlovu. Kuhamba isikhathi sahamba naye sayemazweni ukuyothekela kolunye ulwazi sithayisela kulolesinalo. Kuhamba isikhathi ke njoba sekuze kufika lesikhathi sokuthi useyadlula emhlabeni uhamba nje kunjalo nje kunaloko nje ingakho umtholakala kuyimina phambili makungukuthi nje kukhona ebekade bekhona emngcwabeni wakhe kungenzeka babonile ukuthi bese efana nomuntu wasekhaya kwaNdlovu. Ngizochecka la ukuthi nizwana into enkulu ebibhungwa kunina noma beningabhunga ngabafazi njengabantu abaganiwe ningabhunga ngeemoto njengabantu abaneemoto kodwa kahle kahle uthi bekuyibo umnyanga bekuyumuthi. Ayikho enye into ebihamba phambili ubungani bethu bebusemthini uhlanganisene umuthi indlela yokuphila okuyileyo nje. Balila abantu bafonela uMapholoba bayakhala abantu bafona nasemndenini kaSikhukhula bayakhala abantu bafonela nabantu ababaziyo ukuthi cishe bengaba nolwazi noSikhukhula. Right now inamba kaSikhukhula enye ihackiwe kunomuntu ohambe edla imali ngegama lakhe njobe engasekho uSikhukhula. Siyawukhuza lo mhlola siyawubhula sithi awungenzeki qaphela umuntu okutshela nje ukuthi usofika neslip umtshela ukuthi uyakugulela uSikhukhula usadlula emhlabeni. Ake ukukhulume la dokotela phula lo mlilo nangi lo muntu odla imali ngegama lika Sikhukhula uSikhukhula eselele kobandayo. Kunjalo nje uhamba uSikhukhula vele seyikhona lenkinga yokuhekhwa ekhathazile uhambe ekhathazeke kakhulu. Yes Ukuthi inamba yakhe ihekhiwe yona lolo daba kade siphezulu kwalo selibhunga kakhulu lolo daba. Uthi kungenziwa njani namba abantu bakhe manje basenkingeni. So ke ngaleyo ndlela leyo ke ngithi kubantu bonke ngiyabaqwashisa kakhulu ukuthi le namba kaSikhukhula le abayaziyo inamba kaSikhukhula njengamanje ayikho ihekhiwe ukuthi naye njengamanje uSikhukhula usehambile emhlabeni. Yes Asikisi ehambile emhlabeni uSikhukhula nje kumanje kukhona abantu bakhe abambalwa sebeke bevela kimi ngabasiza uma umuntu enenkinga nangaya lapha ekhaya kwaSikhukhula mayifika egcekeni la khona bazofike bemthathe bamkhombise kwaNdlovu. Afike embuze khona ukuthi ufuna udokotela lo besebenzisana noSikhukhula bazomthatha bamse kwaSpikili ayothola khona usizo. Umuntu onenkinga nje njengamanje ngiyazi ukuthi khona abanye abasebesanda kuthatha igubhu nje khona manje manje abazi ukuthi kumele benze njani. Ukuthi ke labo bantu labo ngithi ke cha abangakhathazeki kakhulu baze bahambe behlupheka bangazi bazokwenza njani. Uye ngikhona mina mina umuntu owazi yonke into ethinta uDr Sikhukhula.
ukhuluma ngokuthi umuntu olowalashwa elashwa kasikhukhula besanda ukufika kusikhukhula obeyicabanga ukuza kusikhukhula unohlelo thizeni onalo for lo muntu okade lasho sikhukhula wamukelekile kaDlovu umuntu nje obefisa ukuya kusikhukhula nobe sizwe kasikhukhula kuyofana nokuthi ufike ekhaya mawuthi ufike kwaNdlovu kunento engifisa ukuyibuza la Gatsheni kunabantu akade befika kasikhukhula usikhukhula ethi mayebasiza ethi ungayikhokhi yonke imali phatha uwafu uthi leya method leya ndlela kade isetshenziswa usikhukhula namanje basengayilindela nalapha kuwe ekuthenini wena ngoba ukhathalele bonke laba bantu akade besizwa usikhukhula ukuthi abangaduki abangalahlekelwa umkhondo abangayitshela ukuthi balahliwe abazi ukuthi ukhona njengomfowabo ukulekelela nokusiza ezingxakeni zabo futhi awucezile kwisystem akade isebenzisa mhlawumbe ukusikhanyisela lapho noma uthi wena ke ungihlukile mina ngoba ngifuna isamba semali ngobe kade phakathi nendawo nokusizwa ukuthi bese ingane yakhona uyosafika ekhaya loyo ukuthi ke abantu bangabe nayo inkinga bangadideki futhi bofike bachaze ngoba awukho nokukodwa abenzelwe khona mina engakwazi ukuthi kuyini lokho okay zonke inombolo abangene kuzo ngiyazazi ukuthi okay makunje ile nombolo makunjena ile nombolo ebisetshenziswa la kunjalo nje okay South Africa Ningizimu Afrika nangu udokotela Spikili obesebenza kakhulu siyafakaza nathi siyaviva TV1 besebenza kakhulu no dokotela usikhukhula futhi bezwana bebumbene kwakona ukuqala kwakho umbona la enxenxwa abantu bakhe becela ukuthi hayi Spikili sicela uze kwasiyaviva TV1 ususilaphe kahle wenza ukuthi nokuthi wahamba wayobuza kusikhukhula wathi sikhukhula ngizwa baleke kube ngixoxela ngalo siyaviva TV1 siyaviva TV1 wani lo wenzani ungenza muphi umehluko emsebenzini wami kwasho ukuthi ke indoda engenamona yathi cha mfowethu ngoba nami kuningi engikuthakele kuwe nawe hambe lapha nami ngiphila khona kwaphileka ithi ke indaba iziphi inombolo abangazisebenzisa ukwazi ukutholana nawe dokotela kuze bekwazi ukuthola ukusizakala okufana nalesa sandla uphinde futhi ukuveza ukuthi ngoba le ndoda ibingakufihla ukuthi ezinye zezinto ezibucayi kodwa ephumelelisa nayo iyazenza nawe uyakwenza nalokho kunjalo ngiyakwenza nami lokho kuphela ke bese kungashiyana ukuyibiza ngamagama azo okay ngoba usikhukhula bethi yena uyathwalisa mina ngiyaphakamisa wena uyaphakamisa njalo mina ngithi ngiyaphakamisa yes umehlo ngafike kube loyo okay konke lokho ngiyakwenza Zithini inombolo zakho baba inombolo zami zingasho ukuthi 071 071 106 960 3 siphinde 071 106 960 3 asithole enye ukuthi khona dokotela noma yileyo nje abantu abangakwazi ukuthinta kuyona hayi lena abantu abangakhona ukuthinta okay Ningizimu Afrika asikusho ukugcwaleke umlomo ukuthi akukho okuyodlula ukuthi uthintane nodokotela uSpikili kule nombolo athe wayibiza njengamanje sophinde siyiphinde kodwa ngiyafisa abantu bethathele inkulumo yami engizophetha ngayo nizodlala abantu benilimaze nizodlala abantu begange ngani bethu sikhukhula ngoba engasekho bakuphethe ukuthi nokuthi ngifisa ukuqinisekisa ungazoduke umapholoba losho lokho obekuphethe usikhukhula ikhaya lalo nali phangweni obekusetshenziswa usikhukhula umaster wakho nangu la idle ngokuthula ikhophoza ibheke phansi kodwa iqiniso limsulwa futhi limile nangu master uhleli phansi kwakho mudedela ngene njengeSpikili enkingeni yakho iyo isholo yona ukuthi ihlabeke kangakanani ulapha ebhambanana kwamhlaba uyalingana eKZN wena qinisekisa ukuthi mande uze kuye fona phela umbuzisise
akuyalele akutshela ukuthi lokhu uyakwenza yini futhi naye akawunqabile uhafu wento ozoyenza bese ubuzoqedela ngokuzayo uyahlola futhi enjalo dokotela omkhulu asibaphi inombolo nombolo ithi 071 071 106 960 3 sibonane kwivideo elandelayo nodokotela uSpikili wakwamhlaba yalingana endaweni yasebhambanana isedolobheni nyayana nje angithi lapha eBhambanana idolobha leliyana wehlika kulona umuntu alandwe imoto zasegcekeni and njengamanje kuzokwakho imall lapha kusazoba kuhle nje kakhulu hayi kuzwakela inyanga eseyintweni yazi nezinto cishe ngelilanga bayobiza ngokhansela wendawo sibonga kakhulu sibonane kwivideo elandelayo ke no MC Pholobasi ebehleli nodokotela uSpikili bye bye abagulayo nabahluphekile bebasondela sondele mkunjini yalokhalezo yimsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla abagulayo nabahluphekile wona wesondela yeyishideni mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla wona wesondela sondele mkunjini yalokhona uzophila Webabiyamba lenqola Webabiyamba lenqola Yeyigibela umkumbikano wa Yeyigibela umkumbikano wa nawe sondele mkunjini kano wakho nozophila khona lo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala